7, talk too early. Oh, Indaba, talking my business is into. Nazo zonke indaba zabasha. Indaba. Compliments of the new year. Welcome to Sex Indaba on Gagasi. Ngikholwa ukuthi ujabulile ekutheni kulesi sikhathi siqala unyaka omusha abanye abantu ke baba nakho kuba nezithando zabo isikhathi sokubonda, new relationships, but again khona isimo reality ukuthi abanye abantu bahlukene nabantu babo, long term relationship, long distance relationship, doc, and then uzothola kokunye futhi ukuthi umuntu uyasebenza omunye akasebenzi. Khamba kahle Alex, wena kunjani? How is 2024 so far? Compliments, to Gagasi FM family. Yeah. So far khamba kahle, akukho kubi. Nice. Siyathemba ukuthi unyaka uzokhanya. Uzosiphathele kuhle kodwa. kodwa. Yes, we hope so too. I hope so zawayibamba le show ekutheni uyithola kuma podcast eGagasi app and uyithola ke na ku YouTube as well ngesikhathi kusaqhubeka ke iblog party. Doc, sesilesi sikhathi ngifisa ke sibheke indlela abantu abangakwazi ngazo ukukhipha the relationship and the spark alive kulesi sikhathi. Umuntu wakho nihlukene naye ngenxa yokuthi kufanele ukuthi emakhaya or kufanele ukuthi asebenze ngalesi sikhathi. So in order to avoid ukuthi kube khona ama temptations, how do you keep umdavazo nawe igame yakho i-right ngalesi sikhathi? Siqale nje with umuntu wesifazane for instance. I mean ubhuti lothandana naye akekho, is at home, is on leave, or wena uhambile. So iziphi indlela ongarecommenda ladies ukuthi bayithole be-entertained and feel loved as well? Okay, Alex, ukuthi vele abantu besifazane bahluke kakhulu kunathi when it comes to idingo, ama needs abo. Sihlukile. Kodwa abantu besifazane isikhathi esiningi yazi basuke bedinga communication more than anything. Uma umuntu wakho engekho eduze kwakho nje umuntu wesifazane, awuhlaliseki as umuntu wesifazane. Not ukuthi usuke ungamthemba umuntu wakho anything. Okay. But if there's no communication in terms of updateana ukuthi okay fine on a regular basis, on a daily basis, this is what I am doing, ngempilo yami ngikude kuwena. Kuba khona that comfort kumuntu wesifazane ukuthi okay fine umuntu wesilisa maye communicate naye even ithemba liyaphakama. Or just to say ukuthi ngisendaweni mhlambe engezukuba ne-network so ungangitholi ungabi worried. It's not necessarily ukubika yabo Alex. Kodwa abantu besifazane bayayidinga lento ekuthiwa communication number 1. Bayayidinga indaba yokunakwa, i-attention kumuntu wesifazane ibalekile. Now especially ke if kuukuthi awukho there physically. Now awukwazi ukumenelisa ngendlela yokuthi ube khona, nikwazi ukuthintana niqabulane. I-attention yakhe ibalekile kuyena ngoba nalapho kuyisikhathi sakhe lokho according to them, the way that they think. Sure. And then bese kuba khona ke indaba yokuthi as much as communicator, we should tell each other ukuthi ngiyakukhumbula, ungasabi ukutshela umuntu wesifazane ukuthi you miss them. Kunabantu besilisa abasaba even ukukhipha amagama athi I love you umuntu wabo njalo bethi bathandana naye. Ngobani? Ngoba kubuka lento yokuthi indoda makuthiwa ena ikhuluma ngothando umuntu wesifazane indoda romantic, indoda enjani. Iyona into esimamisa relationship. Okay, so umtshela ukuthi ufila kanjani. Umtshela ukuthi ufila kanjani. Okay. Nanokuthi nje the fact of ukuthi akekho eduze kwakho, wena as umuntu wesilisa kwenza ufile kanjani lokho. Sure. And then bese bakhona ke of course ama coping mechanisms. Right. For abantu besifazane, zikhona izinto ezifana nama sex toys abangakwazi ukuyithola ukuthi bakwazi ukuzenelisa singekho thina eduze kwabo. Okay. So maningi ama sex toys enatholakala kuma adult shops. Right. Listen to that. If kukuthi mhlambe unendlela yokuthi le conversation ungayishare with umuntu ocabanga ukuthi uyayidinga, by all means please share it, and then ungakhomenta as well here. You're listening to this via our app, and then we are on YouTube as well. Dokotela ezokhuluma indaba ye-communication ekutheni ke umuntu wesifazane much as nawe uba emotional, but mkhuthaza umuntu wakho ukuthi a-communicate nangesethi ke how do you cope and then wasebenzisa even ama-toys for ama-out ke esikhathini esikanjena doc yino ngarecommenda ngayo ekutheni ke well akafuni ukuthi alingeke but umuntu wesifazane wakhe uqhelile yena ke uzokwenza njani ukuthi enjoy and then ayijabulise. Now into ebuyibhidlizeke lapho isikhathi esiningi kuthina ezabantu besilisa ukuthi abantu besifazane banalento yokuthi masingekho eduze kwabo bengasithembi. Kanti umuntu wesilisa kuba lula uma umkhombisa umuntu wesifazane ukuthi yazini ngiyakuthemba kunokuthi mhlambe umhlala esinqeni now usuyiphoyisa usunogada wena sisi to umuntu wesilisa just because akekho eduze kwakho. Okay. And then bese kuba i-respect Alex, you respect isikhathi sami, the fact of ukuthi angikho ekhaya eduze kwakho, that means ukuthi
ngisemazweni akude and most probably ngiyasebenza la ngikhona. Oh, I'm with family. I'm with family. Ngiphantela impilo yethu la ngikhona. Ingakho ngiqhelile ekhaya. Okay. So irrespect ibalekile as well. Bese kuba khona ke ukuthi indlwabo. Thina as abantu besilisa. Kuhambe nayo futhi kwazi ukuselekelela ukuthi abantu bethu mabengekho eduze kwethu. Ukuthi sibe na some form of release, ngoba there's no relief without release kumuntu wesilisa. Siyadinga ukuthi every now and again sichithe ku healthy kikuthina lokho, even mentally ku healthy lokho. Oh, how so? Okay, did you listen to that? Ushaya indlwabo kuma out uthi udokotela is healthy. Listen to it. It's healthy to some extent as long as kungezukuba i-addiction. It's healthy because umuntu wesilisa including umuntu wesifazane uma sifika kuvuthondaba we release the good types of hormones. Sure. We release ama hormones asenza sibe happy. We release ama hormones decrease indaba stress level. Relax. In fact, even namakhanda, ama migraine headaches or tension type headaches or cluster headaches, is sex actually iyenza leyo nto idambe. Kumuntu wesifazane even ukumasturbate kwenza even ama period pains ukuthi abohle. So that's what I mean by saying masturbation and sexual stimulation is healthy to both but besifazane nabesilisa. All right, so kusho ukuthi la owedwa khona ukhumbula umuntu wakho at least mawune data then try some porn or then masturbate. You can even first time with umuntu wakho ni masturbate whilst you are doing a video call, naloko futhi kuyasiza as well. Okay. But kubantu besilisa ngizo advise ngobudokotela ngoba iyenzeka lento asikwazi uyibalekela Alex. Bakhona abantu besilisa abawuluvans out there. So if ukuthi uyazi ukuthi awukwazi ukuyibamba ukwazi ukuyithiba and mawungekho eduze komuntu wakho uba nomlenze ngaphandle, i-condom ibalekile ngoba usukuvikela lo muntu omshiye ekhaya. Okay. I-condomizing is very very important. Iyona kuphela into ekuvikela from izifo zocansi, including ukumithisa lento ekuthiwa ama unwanted pregnancies. There are female condoms as well. There are female condoms abizwa nge-femidom. Sure. Dokotela, sibonga ukuthi kanye nathi tonight and le show ke uzoyibamba sizobuya na next week as well until sizeke sibe ke on air. Dokotela nathi shabalala my part 9 crime. Siyabonga doc. Ngiyabonga kakhulu Alex. Sure. This has been your special, the first one for 2024, Sex Indaba Umdavazo. As we always say, it is not suitable for ingane. Share it and comment. Next week is Siyabuya Futhi as well, Thursday at 7 p.m. Special open line on Mondays at 7. Talk to Alex. Talking my business is simple. Nazo zonke indaba zabantu.